6. Chapter 9 verse 6. sibheke lokho. Senze ukunderstand indaba zokubaluleka ukuzwisisa. Lithi ifunda kanje. Ezekiel chapter 9 verse 6. Nibulale nichithe amaqhegu nezinsizwa nezintombi nezingane nabesifazane, ningasondeli kodwa kumuntu okubuye uphawu, niqale endlini yami engcwele. Yes, angithi bazalwane. Lapho ufunda iBhayibheli lasitshela ukuthi nathi siba nophawu. Ngubani elethu uphawu luba yini bazalwane? Emabunzini ethu. Luyini olethu uphawu njengabantwana bakaNkulunkulu? Ubani osishaya uphawu? Sinalo futhi uphawu thina. Mongcwele. Angithi. Mongcwele. And futhi kunegama. Aphe khona leli litso Ukwencwadi yeRevelation. uyakabuka ya Revelation. Hallelujah. Kumele yasiyaza ngempawu. Balekile lokho ukuthi esazi ukuthi izimpawu ziyasifaka, ziyasiconnecta nombuso kaNkulunkulu futhi ziyasdisconnecta. Hallelujah. Amen. Ayibonge igama lenkosi. Amen. Ngithola ukuthi uJesu Kristu Jesu Christ naye is a sign. lena ngelithwawo Angithi uJesu akere Jesu ungumfanekiso. isithwayo Shuthi uJesu is a sign jale Jesu ke sign as Emmanuel. jalo ka Shuthi Emmanuel uJesu is a sign yokuthi uNkulunkulu ukhona phakathi kwabantu. abantu. Amen. Sign. So ke ama-sign maningi nje masingawabala angeke siwaqede. But ke nansi enye into ebalulekile ukuthi lama-sign lawa asebenza connected nama-altar aleyo mbuso wakubo kwalezo zimpawu noma lawo masayi. Haleluya. Ayibonge igama lenkosi. Asikhulumeni. Ziningi izinto ezingasayi nangendlela esigqoka ngayo iba yisayini. Angithi bazalwane.